Kunjalo-ke indawo amakhosi namakhosikazi sengiyanibizake manje ngiyanimema zonke iy'nkalo lapha enikhona. Igoso-ke uMdumazi umfana kaMcaphuna Kobeshisa washikishela eBhekamandla uthi mhla ka-7 December eKingswell Stadium. Sekuphinde-ke kwabakhona okunye okwengeziwe, akusagcini ngokuthi nje-ke siyobuka uMdumazi egilima angazakhe, kodwa nje-ke okunye kwakhona sekuthe kwabizeka kwamemezeleka ukuthi uMdumazi usengenele umncintiswano wabalandeli. Njengoba nazi-ke ukuthi osibanibani nosibanibani ibona abahlezi behamba phambili mangabe kusuke kuyilezo zinto ey'fana nalezo. Sengikhona-ke balandeli begoso, ngiyacela ukuthi nifike ngobuningi benu nithenge amathikithi, nifike nizokweseka uMdumazi ukuze sizohamba naso lesicoco, ukuze sizohamba nawo le ndondo, sibakhombise ukuthi singobani. Makhosi namakhosokazi, nibizwa yini kuzandla ey'ncane uMdumazi? Ngithi uyiqhathile kumtshosti, uyiqhathile umfana Ntshosto, usho njalo.